Ake ngithathe leli thuba ngimbingelele namhlanje uMakhosi uKhwashuba ubuyile futhi nezindaba ezimnandi phela ezithokozisayo nezindaba ezizoqhubekisela phambili impilo yethu nasezifweni esinazo esihamba nazo. Uthola ukuthi kunesifo mhlambe ohamba naso ongasinakile wena. Mhlawumbe unenkinga yokuthi nje wena njalo makade mhlawumbe ugqokile amabhuzu uyabona masuwakhumulile iy'nyawo zibe buhlungu kungavumi ngisho ukuthi unyathele phansi zibe buhlungu iy'nyawo ngisho noma usuphaphama ebusuku uzwe nje ukuthi ayi mewubuya emsebenzini wena hayi ngeke uyafa. Kwesinye isikhathi noma usebenza nje usigqoke isicathulo esivalekile sowazi wa-decide ukuthi isicathulo esivalekile angisasigqoki ngenxa yey'nyawo ezifuthayo zibuhlungu, iy'nyawo ziyahlaba, imilenze ekhathalayo, imisipha la ngemuva edonsekayo, uyafa wena iqolo uhlezi nje wena njena unento esuka lana emqolo ngemuva ikhuphuke ngomgogodla ihambe lana izohlangana la kuhlangana khona ibhandi. Noma ngathi umuntu wesifazane noma ngathi umuntu wesilisa. Namhlanje ngithanda kakhulu ukuphathela iy'ndaba zokuthi akawusukuma uzothola nayi imbiza yomeqo ukuthi ikusize ikukline zonke lezi zinto ikulule imisipha yakho iphinde futhi ilwe nalezi iy'nhlungu lezi ezikuhlaselayo emzimbeni. Uthola ukuthi uyakhathala umzimba wakho awuvumi ukuthi wenze lutho utubekile njena uzugcine ungasa-enjoy ngisho ukuya enkonzweni yasekamereni ungabi nawo umdlandla wokuthi ulangazelele ngoba uyafa iqolo elihlezi likuphethe kuzoba la esinyeni sakho kube ngazi ukuthi isinye sakho siyahlaba. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi abantu besilisa kunento ezigcina nje ingathi imdonsa ubudoda lobu bakhe engathi kuyadonseka la ngaphakathi engazi ukuthi kwenziwa yini. Lokho kwenziwa kwenziwa ilumbo ekusuke kuyinto efakiwe phela leyo ukuthi avele ayizomisa ukuthi ungajabuli vele wena mangabe uthi uya endaweni yokujabula bese lento lena ikwenza ukuthi mhlambe uyoshaya iround eyodwa mase kufanele ushaya iround yesibili akusayeki indawo sekuthulile sekuthe du uyikutalaza kuyikutalaza uphuza amanzi uthini uzelule wenze konke uzama ukuthi phela akubuyele esimeni ukuthi uphinde uthi uyozijabulisa okwesibili uthola ukuthi akusenzeki kwayikona kuthule nje kuthe du. Lezi zinto zenziwa izinto esizijombayo mhlawumbe esizeqa emagcekeni wethu esizithola emisebenzini esizithola njena mhlawumbe egate-ini uma ungena into ebekiwe lena ukuthi uyijombe lento lena ibe seyiyakuhlukumeza emzimbeni ngoba uzohlala wena unendawo ebuhlungu mhlawumbe namhlanje ukhala umlenze wakho unekwashu ubuhlungu akuvumi lutho umeqo lowo obekiweyo vele ukuthi akuhlale kube njalo. Ngalokho-ke wena musukuhlala-ke sukuma-ke phela uzilekelele ukuthi uthole izinto ezizokusiza njengoba sikhonela khona ukuthi sinisize. Thola imbiza yomeqo ozoyiphuza uphinde uchathe futhi imbiza lena izokusiza kakhulu ukuthi ikulule imisipha iphinde irabhe kulezi iy'ndawo lezi ezingabuhlungu khona ngoba isuke izohamba umzimba wonke kule ndawo ebuhlungu ihambe iyohlala khona ngqo kule ndawo ebuhlungu. Bese ngalokho-ke ile ndawo izogcina ihambe bese ngokuphuza kwakho imbiza ibise ihambe yaphela lento lena emzimbeni wakho ubese uyaphila kahle ngoba okunye kwenziwa ukuthi mhlambe futhi sisebenzana kakhulu siyagqilazeka emsebenzini esiyisebenzayo uthola ukuthi ugobe isikhathi eside usebenza manje iqolo lakho njena lihleli lihlephukile nje kwesinye isikhathi mhlawumbe uyadriver uhlele esihlalweni udriver uhamba isikhathi eside uhlezi phansi ngalokho vele gqilaza umzimba gcine iqolo lakho selingasavumi kahle. Kwesinye isikhathi-ke uthola ukuthi kuwumuntu wesifazane uzothi moyethi uyaya enkonzweni yasekamereni umesane njena abe namanzi ngohlobo lwesimanga amanzi angawazi ukuthi aphumaphi agcina enza ukuthi kwayiyena agcine ezinyeza mhlambe noma kuthiwa awaveli lamanzi ngoba enkonzweni yasekamereni uthola ukuthi mhlambe uzothi noma eyihlalele njena athi methuthi uya ulithi iphenti lakhe athola ukuthi kunokungcola njena okukhona mhlambe futhi osokuze kunanephunga onganuki kahle okwenza ukuthi abe nephunga agcine
ungathandi nanokuhlala naphakathi kwabanye abantu ngenxa yesimo salento lena, ngoba phela uyazenyeza ngoba uyayizwa ukuthi iyanuka, igcina naye imphelelisa ngothando lokuhlangana nabantu. Iyaphela-ke dadewethu yonke leyo nto ngoba akuyona yakho, awudalwanga nayo leyo nto, akuyena uNkulunkulu ukudalile kuleyo nto leyo, yinto yokwenziwa leyo. Kwesinye isikhathi uyenziwa umnakwenu enibanga naye endodeni ngezinto azisebenzisayo aziphuzayo mengabe ezotholana nomuntu wakho beyocansini. Wena masefika wena ungazisebenzisi lezi zinto bese iyafika wena iya-affecta lento lena, ikwenza ukuthi ubhobhwaze njena wena njena ugqabhe njena amanzi nje, ugcina enga-enjoy umuntu kuwena ngoba phela vele kufanele ukuthi akakushiye ahambe aye kulo azothi mefika kuyena afike mntawethu intombazane ithula ithengqiye yakhe ishisa ivutha bhe. Uyafika ngala kuwena eyakho nje awuphuzanga lutho, uzigezela nje wena ngamanzi, athathe yafika yakho imesane egxabhe ibili kube into ongayazi. Kusukufanele ukuthi usukumeleke izimo ezinjalo, ukuthola ukuthi nasesinyeni sakho kuney'nhlungu nje nezihlale zikhona. Kwesinye isikhathi uvele uye kuma-period ungazi nokuthi kuwumhla kabani, uthi bothi uphinde futhi. Leyo nto leyo isuke iyinto vele engafuneki ukuthi mayibe khona, ngoba kahle kahle umuntu udalelwe ukuthi kanye ngenyanga eya kuma-period. Yizinkinga lezi ezenza ukuthi ugcine usuye kuma-period nakabili enyangeni, kwesinye isikhathi nakathathu, futhi uya naney'nsuku eziningi. Leyo nto iyawehlisa ngisho umzimba, igcine kwenza ukuthi emzimbeni wakho, umzimba wakho uhlale ungekho kahle, unciphe, ngoba phela igazi negazi eliphumayo kumuntu wesifazane likaleliwe ukuthi kufanele libe nesikhathi esingaka. So wena njengoba usuzohlala uya njalo njena uzogcina uphela nasemzimbeni, ngoba phela akuyona into edalwe uNkulunkulu leyo ukuthi kwenzeke kanjalo. So abantu kufanele ukuthi bazisukumeleke izinto ezikanjalo, ngoba lezo zinto ziyayimisa impilo, zenza ukuthi singabi nayo ukujabula, singabi nayo futhi inqubekela phambili empilweni, izinto zethu zingabi right kahle. Konke esithi siyakwenza gcine kuyizeleze, gcine kungaphumeleli ngendlela, ugcine futhi ungathandeki njena, ungathandi njena nokuthi ube naphakathi kwabantu. Nawe futhi uzogcina usubona ukuthi njena into ewumina ayilutho. Yingakho abanye baze bagcine bethatha iy'nqumo ezingekho right, ezigcina zibenza ukuthi bagcine beluza iy'mpilo zabo ngendlela abangazi-understand ukuthi kwenzakale kanjani, ngoba lento izogulisa igulise izigcine ikulalisa phansi. Uzogcine ngempela usuyinto enjena ekhondeme, ngoba lezi zinto esizijombayo ziyayibamba imisipha igoqane, igcine kwenza ukuthi ugcine kwesinye isikhathi uzugcine usushawa yi-stroke, kanti kuba usheshe weza kumakhosi ukhashube wathola le mbiza yomenko. Zonke izinto bezizohamba kahle, ululeke imisipha yakho, ube right, uphile njenganabantu bonke. Ngiyabonga-ke bantakwethu nisazobukela ey'ndaweni zonke lapho enikhona. uMakhosi uKhwashube uzobe eseGoli ngomhla ka-30 Juni, nangomhla ka-1 July, nangomhla ka-2 kuJulayi. Bonke abamdingayo bangasondela bafone enzela ukuthi bathole wonke ama-details, WhatsApp, ku-TikTok, uFacebook, ukhona uMakhosi uKhwashube uyatholakala. Ngiyabonga kakhulu-ke sithandwa zami, sale kahle.